Sikumshikashika ukubheka nje udaba lwamaphupho njengenjwayelo. Igama kuPastor Winning channel ngifika sekucela wena kunye ukuthi ufone ngo9 ekuseni 5 ntambama. Usense nje yamona inamba ukungifonela direct ungawusense WhatsApp noma SMS futhi ungifonela ungangibuzi igama uvele kungiphathe kabi kuphamisa ushukela wami uma umuntu ezongibuza ukuthi ke ngubani ekubeni kuyo ufuna usizo yabo. So kuba ngcono umuntu echaze yena lo sifuna ukusizakala ngothobile kwaMncwabe ngila eMpumalanga ngicela usize ngephupho bese uhlala odabeni but ukhanja sikhole say Pastor Winning umchaza amaphupho angiyena umchaza amaphupho igama ngoPastor Winning yabo. So awukwazi ngifuna ukuthi ngabe uye lo baba uchaza amaphupho. So esibheka la unokukhanya kwaMncwabe 3955 futhi ke sawubona baba ngicela ukubuza la ukuphupha ke umuntu ongasekho ewasha ingubo empeleni washa imoto. So umuntu ongasekho is a dead person, is a person who has passed away, is a person who passed on, is a person who is no longer with us, is no longer is the person who is with the dead yabona. So umuntu ke loyo ngasekho umufi ngesizulu noma umuntu ongasekho yabona. Umuntu osondela kwalamathongo. Imoto is a car. That person was washing a car. I don't know if it's his or somebody's car, but he was washing a car. So bekezi imoto nakuke singakusho ngokujwayelekile la. Number 1 ngokwesinto uma uphupha umuntu ongasekho kuwuphawu esithale njengoluhluma egezi imoto ngoba lokusama lokusikhombisa ukuthi umufa kahlambulukile noma kahlanjululiwe futhi kuyafuneka ukuthi mhlobo nemhlambulule uma ukuthi beningakamenzeli ngemuva kokushona kwakhe into eyinhlambululo into ukugezwa kwamanzi uyabona. Number 2 futhi umuntu angayibeka kanjani ngathi ke uma uphupha mhlawumbe umuntu ongasekho sekuthatha nje ukuphohla kakhulu maye egeza imoto ngoba lokho ngabe kusikhoma ukuthi kudingeka inhlambuluko. Uma ukuthi umuntu lo umufi niyamazi nina ngeze kwahambe namacala, ngeze kwahambe enza into ezinkohlakalo, ngeze kwahambe enza into ukungalungi efuna nimshwelezele kuyo ngoba kuyenzeka niyenze inhlambululo geza amanzi yabona. But uthola noma senigezele still kuyakhombisa ukuthi lo muntu lo asangalungiselwa into ethile ila khona sengena khona sebona ukuthi kusho ukuthi akuyona inhlambululo ledingakalayo but inhlambuluko lakho nesimshwelezela bese simgeza ke lo muntu lo kuze mhlawumbe amukeleke idalweni. Number 3 kuyenzeka futhi uma uphupha la ukwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ongasekho sikuthele nje uPaul hluma egeza imoto ngoba lungabeli isikhombisa ukuthi umufi mhlawumbe uhlambulukile. Ikakhulukazi manje kade nisanje kwenza umsebenzi wenhlambululo noma komhlambululo ngoba amaphupho amanye afana lawo ayavela ngesikhathi ngemuva kwenhlambululo noma ngemuva kwenhlambuluko especially mase igeza le moto isali clean ebona isiyinhle le moto then it shows that umufi sekahlambulukile, umufi sekamsulwa sekamnene sekasitalo sihlambulukile. Sabakhulu sibeka la uma umuntu ongasekho egeza imoto ngabe yakhe noma nje imoto engazuthi lapha Kuleka